bese siqhubeka. Ngicela siye lapha kwabaseKorinte bokuqala. Chapter 10 iverse 13. Kula soqala khona. Ngicela nje ukuthi umsindiso sihambisane. Ngiyakunikeza umoya wokusheshisa bo. Inkosi ayikuke nje ukuthi ube sharp lapha eBhayibhelini lakho. Ayongijibela nje. Kona singezike ku 1 Corinthians chapter 10 verse number 13. Ngicela ungifundele mfowethu. Siyafunda incwadi kwabaseKorinte chapter 10 soqala ku verse 13. Isihloko ingahlubuki uNkulunkulu njengalokho benza abakwaIsrayeli. Verse 13. Anifikelanga ukulingwa onjengokwabantu, kepha uNkulunkulu uthembekile, ongayikuvuma ukuba nilingwe ngokungaphezu kwamandla enu. Anifikelwanga ukulingwa. Asiqondise lelo gama bodwami. Okunjenge ngokwabantu kushuthi anifikelwanga ukulingwa okungekho kwilevel yabantu. Mangizayibeka ngendlela ethanda ukucaca. Anifikelwanga ukulingwa okungekho kwilevel yabantu. Shuthi isilingo esikufikayo esifika kuwe sikwilevel yakho umuntu nomunye angalingwa ngaso. Kodwa bese lithi uNkulunkulu senzela umusa ukuthi leso silinge sikwilevel yakho singabi ngaphezulu kwakho, singakuhluli, akakunikezi asifiki kuwena ukuba sizokuhlula. Into leyo eqala ufuna ukuyi-understand ekhanda ukuthi nasi isilingo sesiphambi kwami. Kodwa asizelanga ukuzonqoba ngoba uNkulunkulu unginikeza amandla ukuthi ngidlule kuso. Okusho ukuthi kuma-failures ethu ubani kufanele simsole. Asikwazi ukusola uNkulunkulu. Izwi lakhe lithi isilingo masifike asibe ngaphezulu kwamandla asinikeze wona. Futhi kuma-failures esiba nawo asikwazi ukusola uNkulunkulu ngoba amandla usewakhiphile angaphezulu kwesilingo. Futhi mina muntu engisuke ngithe bawo to i-desire yesono ngasenza isilingo saba nesithelo. Asikwazi ukusola uNkulunkulu ngoba ukulinga ukusifikelayo bangcwele akusikona kwey'ngilosi, akusikona kwey'dalwa zezulu okwe-level yethu thina bantu ezweni. Ingakho i-desire noma eyani noma ukulangazelela okubani bangcwele konke kufika enyameni yomuntu. Mangikhala ngikhetha ukuzonda umcabango nenhliziyo kulekelelene kwalekelelana kwakhanda isitori kwasikhanda saphumelela yahlala inzondo. Kodwa umuntu engakurejecta lokho angeke ihlale inzondo. Umuntu okufanele rejecte umuzwa loqala umuzwa osukuzwe emzimbeni ukuthi lo muzwa usuyangisusa endleleni yokukholwa noma awusekho ngokwentando kaNkulunkulu. Angilithathise leli gama lentando. Awusekho umuzwa njengaloko okuthandwa uNkulunkulu. Phela intando yomuntu yiloko okuthandwa uyena. So uma kungekho ngokwentando kaNkulunkulu okusho ukuthi abekho enhlizweni kaNkulunkulu akusikona lokho okuthandwa uNkulunkulu. Fanele sikwazi uku-identifya lapho ukuthi lokhu ke aqala identify isilingo. Isilingo leso mina kufanele ngikuthe kanjani. Ikuphi okuyintando kaNkulunkulu maqondana nalesi simo ngi-acte ngaleyo ndlela. Kodwa leyo nto bangcwele asikwazi ukuyenza
ngawetha amandla enyameni. Sidinga umoya kaNkulunkulu ukuthi uhlale kithi bese uyasenzisa okwentando kaNkulunkulu, okuthandwa uNkulunkulu. Kukanjani ukuhamba ngokukamoya? Ngoba njengoba siphila emhlabeni uzothi okunye ngizohamba kanjani ngokukamoya ngibe ngisaphila kule nyama. Asikhumbule phela ukuthi asisaziphileli thina, sesiphilela yena. Uma-ke ngingasaziphileli mina, sengiphilela yena, ngibuza kuye indlela. Asikhumbule kwizakho kuthiwa asibeke zonke izifiso zethu kuye, bese kuba uyena oqondisa inyawo zethu. Lapho sokuthatha siphi isinyathelo, angisaziphileli mina. Okhomba ukuthi mangizwa idesire noma ihlobo luni eyanelisa mina, fanele ngazi ukuthi akusekho othandweni lukaNkulunkulu, akusekho kuloko okuthandwa wemdalile wangiletha emhlabeni, sekweyami leyo ndaba. Uma sekweyami-ke inemphumela yayo engathokozisiyo. Noma yinini intando yomuntu bangcwele inemphumela engathokozisi, kodwa inemphumela ngalesikhathi senziwa. Kubambe lokhu imnandi enyameni. Noma yini umuntu ayenza ngesinqumo sakhe engeke uNkulunkulu, imnandi enyameni. Kodwa mase kufike isikhathi sokuvuna, ibuhlungu emphefumulweni. Enyameni usuyodwa, kodwa emphefumulweni iyawugqilaza umphefumulo, iyawugqilaza. Ngiyacela bhuti wami, njengoba ngithe ngikuphi ijubane namhlanje, ngicela uye lapha kwabaseGalatia 5:16. Galatia 5:16. Eza kuJesu angimaniki angesabanga ukuzinikela uJesu azama shonto wafele wantata eza kuJesu eza angimaniki anzange ngesabe angesaba hambani ngomoya khona anukufeza izikanuko zenyama. 17. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya, kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze lingenzi lokho elikuthandayo. Nanso-ke iyo-ke leyo lengiqeda ngiyisho, siyancenqwa ukuthi sihambe ngomoya ukuze singezokwenza lokho esikuthandayo. Nathi inkinga esilimaza endleleni, lokho esikuthandayo ikona okusilimaza endleleni, bese kuthi lokho singakuthandiyo ikona lokho esinikeza ukuphila.
kuthiwa sihambe ngomoya ukuze singezofulfila, singezogcwalisa lokho kufunwa inyama, ngoba inyama ikhana okwayo nomoya nawo ufuna okwayo. Njengoba thina sesikholwa okwethu is to follow izwi esibekelwe lona lokuphila, ukuze singeke sifeze ama-desires wonke akhona emhlabeni athokozisa inyama. Omunye uzabulela abazali ngoba efuna ingcebo. Ingcebo ijabulisa inyama, kodwa ke ngomphefumulo sithini? Inkinga iyi-1, ukunxanela kwesono. Ukunxanela nje kwesono. Okufanele thina sibe ne-self control ukuze isono singezogcwaliseka ngathi. Sikhona isono, kodwa singagcwaliseki ngathi, ngoba thina sesibizwe ngegama likaNkulunkulu. Akusafanele sigcwalisele ngathi, kodwa uma sizohluleka ukubona ukuhlasela kwesitha, fanele ukwazi ukubona amabuza kuwo. Ngicela ukulinganisa nje ngento encane. Ngicela ukulinganisa ngobhuti uNsindiso. Nangu ubhuti uNsindiso akakabi nonkosikazi. Idesire yakhe uzofika kuba nonkosikazi nezingane nakho konke okunyanga kufihla okuhle nomuzi. Isifiso sakhe uma ngami-includanga uNkulunkulu esifisweni sakhe, sizophumelela kodwa endaweni erong. Uzoba naye kodwa endaweni erong, ngoba kamfakanga uNkulunkulu. Aphinde uNsindiso mhlawumbe sesiyadlula ekuthenini usenonkosikazi. Nangu uNsindiso uyabheka ukuthi nansi iminyaka iqongi yaphezulu, anginamoto, anginamuzi. Bese kuba khona idesire kuyena yokuthi hayi angihambe nami ngiyozama namagitha ngibona ukuthi ngeke ngiyithole imoto. Ayithole imoto kodwa isibhamu futhi sisemva kwakhe. Isizathu yini? Akam-involvanga uNkulunkulu entweni yakhe ayifisayo. Uma uNkulunkulu letha sibeke konke sikufisayo kuye, yena uzokusenzela kona. Kodwa sikubambe lokho, hayi ngesikhathi sethu, ngesikhathi sakhe. Manje inkinga ekhona, izinto sizirasha manje ukuthi azenzeke manje. Uma zingasenzeki manje, sibe no-plan B bese siyalimala. Kanti i-plan iyi-1 eyiphela ke kubuya ke kusini. Uma ngihleli kuNkulunkulu, ngihleli kuNkulunkulu. Uma ngawuthola umshado ngikuNkulunkulu, ngihleli kuye. Uma ngingawutholi ngikuye, ngihleli kuye. Angiqaphele idesire esemzimbeni wami ukuthi ngangisusi kuNkulunkulu. Asiqaphele esikufisa lokho esikulangazelelayo ukuthi kungasisusi kuNkulunkulu. Angithi sengilangazelelile bese ngiyaguqa ngithi Nkosi nasi isifiso sami nake ngikufisayo, ngilinde sakhe isikhathi hayi sami. Akufuni lo ngoba ukunxanela kwesono kukuwe. Ukunxanela nje kwesono akukhetsheli, akukho kule pulpit, kusemizweni yomuntu ophilayo. Kodwa yini enqobelayo umuntu lapho? uNkulunkulu uma buhlala kuye buyamqobela kwidesire yesono. Ngaphandle kokuNkulunkulu ukuthi kuhlale kuthi kithina, isono siyohleze sisifaka ngekhanda,
singene siphume sesimanekiniki sisona uNkulunkulu sikhale senze lokho kanti yithi esivumele lento esihleli kuyona bangcwele awu Nkosi yami awu simakade bathindekayo enkosini sihleli kulento asiyona lento le sihleli kuyona asidlu uNkulunkulu kugcwale kithi ukuze sizokwazi ukukhontrola lento lesihleli kuyo kodwa uma singabudli uNkulunkulu ukuthi kugcwale kithi izosilawula lento izosilawula sizowa now and then sizondane now and then ngoba siyeke ukuzigcwalisa ngezwi elisiveza lona lithi lo impela odlalelizwi esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo sesisho ukwenza njalo sidlule esinikezwe ngesihle ugcwalise owakho umoya ukuthi noma kufika isinike sikanani kodwa ngiyazi ukuthi kumina ngaphakathi kugcwele uma kugcwele kumina ngaphakathi konke okuzayo kufika ubhawunse kwinkazimulo kaNkulunkulu ngenxa ukuthi kumina ngaphakathi kugcwele uNkulunkulu adingi noma ngilwe adingi noma ngikhandleke okwami ukuthi ngithe ngisibonile isimo bese ngibheka ngaphakathi ezibilini zami ukuthi izwi kaNkulunkulu lithini lithi ngikulahla ngikushiya ngikudele nginawe awu okusho ukuthi ayikho-ke into ezomhlula hawu nabo bengivukela hayi nona imona ukuvukelayo ekwahlula hawu kushuthi khona yonke into kufika isikhathi la khona uthi uyathandaza hayi angizwa kahle ngathi amandla ayangiphelela bese ukhumbula uJesu ethi hayi phela lo mthakathaka vele uthi unamandla lento ngithi igcwele ngaphakathi isilingo esisikhulu lento igcwele ngaphakathi ngoba phela khumbulani bangcwele nabaphuza uphiya babhodla wona nabadlizi babhodla lona esimeni obhekene naso akuvuki ukuthi mhlawumbe omunye wangileka wathini kuvuka izwi kodwa mohamba ngey'luleko zabantu kuzovuka iy'luleko zikufaka ehlathini kodwa mohamba ngezwi kuvuka izwi likufaka endleleni sahlulela kangaka kodwa namandla siwanikezwe ngesihle yazi bafethu namandla siwasebenzelanga kwavele kwathiwa nje okwakho understand ukuthi ngubani uNkulunkulu bese kubuka iphethina ibekile ukuthi uthemba usuke umntwana wami kuyabiza ukuthi uvume izono zakho uthole umbhabhatiso bese uyangilandela konke la ngiyakhona ukhohlwe wokwakho hawu kuthi mangifuna igrace fanele ngilandele uNkulunkulu umnikazi wegrace mangifuna icomfort fanele ngilandele umnikazi wecomfort uNkulunkulu mangifuna amandla fanele ngilandele umnikazi wamandla njengoba uyaphinda amandla wonke anginikeza amandla mangifuna ukuthula fanele ngilandele inkosi yokuthula inginikeze ukuthula sikhathazeke nani ekhona uNkulunkulu besingemlandeli